phela shona ilanga silindile bakwethu hayi imfezi siyasidakelwa manje yabona le ntombi yakhe awusebasidakelwa ngempela ke manje sebasidakelwa kahle futhi lento uma usuyihlalela kahle uyifakela igeography iyabheda imfezi nje lento efuna uzoyenza ilokushimana phakathi uma kuyilentombazana enika umfezi ama screenshot nofakazi bokuthi iyashela abantu bashela bangaka nje emhlabeni jikelele bahambe begcina imboni yobufebe emafonini bokhonza bodakelinye ilanga ayikho lonto bahlala ngathi lapho uma uyintombi yakweni nakho usheliwe nendoda yakho lokho umuntu uvala emlomeni abukho ubuqotho bomfazi okuthiwa yabona loyo wakho umzi ngoba wathesheliwe wagijima wocela ishele ndodeni abukho ufebe nje lokho lo sisi nje lo dlala ukusa bashela bangaka abantu abashela lapha emhlabeni wonke umuntu ithopho uhambe yashela uyahamba yabacela hayi umbhedo lengane emfezi dlala ubulesa baqede lo inja kwasithole umhleve kabi uma ineqiniso ayiveze phela ama message nayo lapho babhalela khona naye abantu nangabazi ubugebengu nje babafazi faze besigebengu nje kube khona umuntu azophuma ngayiqhuzu nje amenyanya khona ezocisha imkuba yakhe endodeni asenze nje into engathi nje ithembekile yona iyacebana wawa ubona phi umuzi okuthiwa bonke kwakhiwe lapha lwamuntu wayithi mashele kithi imoto indoda ayikho lonto kunywe ngento encothwa sizotshela ukuthi mhlambe nawe umuntu yamhlupha emsebenzini noma kunemoto emjima lo muntu yamhlupha akahlushwa kamuntu u-screenshot ama message okuthiwa ubufakazi umbhedo lo ayiyakho isense lento nayo imfezi ayicubungisise kahle lento sayinika ithuba lokuthi iyakhipha ayisaculi imfezi yayingekhono lendelana lengane le liyokhu yathula lengane imfezi sehla ngishizinga lokucula into eyizelela izojabulisa abantu ayisayensi sibone lengane le hambisa ikhayela manje sumuhlele ngemuva sihambe iyalila ikhala isililo sokushimana hawu imfezi yayiphoxa amaningi kangaka lokhu kwafika lengane imfezi ayisacula ibisithi yakhishwe imfezi noma imfezi into ezicula kanje imfezi ibicula kweli imfezi amabunjwa becula lo mfana kodwa manje ubhizi manje usezosifuna ukusivezela ubufakazi bobushimane bakhe ayiyakho umqondo lento efuna ukwenziwa imfezi asiyeke nje ama message afuna ukusifezela bona ushimane lokho omhlala lengane le imenze isituda ngabe wonke umuntu eshela iyabavesi bangaka eshelile onjani sizombheza manje sizophashelwa lapha kuseyumuzi lo umphapho